Child, go to the prophet. Stand up, kid. Mama usukapi? Where do you come from? Ngisuke eNkandla. Ulethele ingane. You brought the child. Uyihambisile kubantu. Did you consult Kakhulu. the people? Sewuze imali ayisekho. Angisenalo Money is finished. Uyihambisa bayahluleka. sengihlulekile. Are failing. Uze special nalengane usuka eNkandla. Straight Yebo from the ngingenayo camp. ngisho imali. Nemali awunayo. Kodwa nje man. wathi nje mangiye kumprofeti If I uqala. can see Ngithe nje Dr. X mangifikile. Ngithe nje mangifikile. Usuka eNkandla. Yebo. from Enka. Uyakholwa. Yebo. Do you believe Uyakholwa amandla wami. Yebo. the faith to the powers of the prophet? Uyakholwa. Yebo. Do you believe Emntwana ngibhebe ehlweni. Ngibhebe ehlweni. the prophet? Umlokhuze umgade ngoba angazi uNkulunkulu uzokwenza ini la. Don't know what God is going to perform. Sebenza moya. Holy Spirit, take over. Hey! Amandla. Yes. Power. Susale pulpit kancane ngitile ngaye la. Susale pulpit. Let me attend to her. Wena moya You evil spirit olapha kulengane. within the child here. Namhlanje Today, uphela isikhathi. your time is due. Ngamandla ngwaphiwe. Power vested to the prophet. Asibuyela emuva. Let them bounce back to the owners. Ngamandla ngwaphiwe. With the power given to the prophet, Uyaphiliswa. you are delivered. uNkulunkulu wangivusa ekufeni You resurrected the prophet. ezweni labafile. The realm of death. Makangena emzimbeni wakho. Penetrate your body. Inyembeza lo The cares mama. of the woman there. Masisebenze, sebenza moya, sebenza moya, sebenza moya. Sebenza moya, sebenza moya. Natsoka. La iyanyakaza. Iyashalando. Wena nunu, Evil creature. wena moya, Evil spirit. ohlukumeza lengane. Harassing the Ethi child. umpopho ubekene. Remind. Nasoka. Yes. Sebenza moya. Holy Spirit. Moya Jehova. Moya kababa. Spirit of the Hey, sebenza moya. Sebenza moya. Sebenza moya. Sebenza moya. Hey! Hey! Yasha! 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 Hey! Zulu lemfihlakalo. confidential. uNkulunkulu wamakhosi akithi ohlanga. Lord of our mat. Zulu eliphezulu. Thunder. Amanye amazulu eduma phansi. Thunder from Dumadumane yaduma ezizweni. Thunder to the Wena nations. wangivusa ezweni You lokufa. resurrected the prophet from the Mabuyisa impilo yale ngane namhlanje. Be reinstated to the child. La ngomsipho. There's a- Hey uba wena. Who are you? Ubani bekumpopho? Ubani la? Who are you? Ubani? Who are you? Ubani? Ufunani? Ufunani? What do you want? Ufunani? What do you want? Ufunani? What do you want here? Kwenza ngomsipho. What is your Kwenza ngomsipho. What are you doing there? Uba wena mbisayo. Who are you? Who's summoning? Ubani nambisayo? Who's summoning her? Ubani wena? Who are you? Ubani? Who are you? Ufunani la? What do you want here? Usawathani? What is your mission? Ufaka
kulo mzimba Who deposited you? ufaka wani Created you there? Ngisho. Ngisho. uzokwenzani uzomosha impilo yakhe Let Sayimosha. down the uzokwenzani okunye Sayimoshile What vele. else? Sayimoshile. ufuna ukwenzani okunye What else do you want to do? Ngifuna ukuthi angasiqeda isikole. uma wakhe ufuna ukumsisa ubuhlungu Ngifuna Want to ukumzisa. let the yini mother ufuna down? ukumsisa ubuhlungu Why do you want to let the Uyitshela mother ukuthi down? usile. Uyitshela ukuthi usile. uyitshela ukuthi usile ngani Clever, why? Indaba lehlele nakumndeni wakhe njalo. Indaba ehlele nakumndeni wakhe. Indaba ehlele nakumndeni wakhe ufuna ezibuhlungu. ezibuhlungu Beyithi They just ngifuna want to uyibulala hurt, lengane. Beyithi ngifuna uyibulala. mthini bathi bani umprofeti namhlanje What do you see? You see the man of prophet. Ngiyasaba. Ngiyasaba uyakulimaza. okay buyisa intambo yami la buyisa iyasha la The buyisa strip intambo is yami getting bent buyisa right intambo yami now. sebenza No, moya Holy Spirit, Moya kaJehova. perform your duty. Moya kaSomandla. Spirit of Mama. Almighty God Jehovah. Mother, wena ntambo those three. zingcwelise Be holy. uma uyingcwelisa If you become holy, uNkulunkulu uyokusebenzisa God will utilize you. bakhona abanye phakathi kule There are ndawo people uNkulunkulu ufuna ukubasebenzisa nengelosi kodwa indlela abayihambayo ingelosi ayisebenzi kahle ngoba khona indlela abasayihambayo They are still busy with into zakhe ayivuleki immorality. Your kahle matters ngoba khona indlela asayihambayo this unethical unayo way that the business- igifti you are gifted. unaso isiphiwo A potential kodwa in you. indlela The manner oyihambayo in which you conduct yourself. Ithunga ayisebenzi kahle. Wena Ntambo, You mawungabi intambo the namhlanje trip to the ngiyakubusisa ngalesi blessing sandla you through my hands. uyabona lesi The sandla hands uma ubuye ufebe ngazo prostituting your ubuye wenza body. imisebenzi yobumnyama ngazo lezi ezisetshenziswa uNkulunkulu akasebenzi kahle God uNkulunkulu cannot perform optimally. noma ungangithinta la kodwa mangeza ubufebe ngihambe ngilala angeke abantu baphile People cannot kodwa be uma delivered. ngingena phakathi kwenu Penetrate ngizingcwelisa being holy. indlela zami ngiyikhetha uyothinta kule ndawo bese uyasinda uyothinta lesuthu bese uyasinda ngiyohamba phakathi kwakho bese uyasinda ngiyongena emsini wakho ubaleka amadimoni Evil spirits will run away. mfake le ntambo izosha manje le moya Streams. They will- Mfake le ntambo, sebenza moya. Spirit sebenza moya must perform your moya duty. kaSomandla Spirit of Almighty moya God. kaSomandla Spirit of omnipresence. moya kaJehova Spirit of Jehovah. moya kaSomandla Spirit of El Shaddai. moya kaSomandla Spirit of Elohim. ngelosi yasenqabeni ngelosi yasenqabeni uma ingena le ntambo mayishe lento mayishe lento mayishe lento iyasha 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 nanzo iyasha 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 Yes! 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 Pumani! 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 Get out. Pumani! Hambani! Go! Imisebenzi yabonakala. Imisebenzi yabonakala. Awu imisebenzi yabonakala. Awushaya izandla ungakhali mama. Don't cry. Hayibo! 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 Come. Awushaya izandla phezulu awukinisa ngenza awukinisa ngenza awukinisa ngenza awukinisa ngenza awukinisa ngenza awukinisa Hayibo! Sebenza moya. Sebenza moya. Sebenza moya. Perform your Sebenza duty. moya. Operate. Mama, come. Mama. Holy Spirit. Hey!
Hey! You didn't know what I hear that. Khona amanzi There's what? engizonenzela wona mama yangizwa. I'm going to prepare for you. Khona amanzi engizowahlanganisa nosawuti. Yebo. Dilute it with some salt. Ngeke nginithengisele ngifuna ukuthi nihambe I'm not nawo. going to sell it. Yeah. I want Ngoba you to take it senikhokhe away. kakhulu You pay too Yeah. much. ningasizakali. Not Yebo. Namhlanje assistance. usuku Today is your day. usuku lokukhululwa kwakho nalo mntwana inkosi inibusise. You Ngiyabonga. are free together with the church. God bless you. Buyisa lapha. Inkosi inibusise. God bless you. Mina angilokhozi lapha angiprofeti I don't prophesy. ngisiza umuntu kodwa uNkulunkulu nedlozi lakho God umuntu and makuthiwa sister, angimtshele If I'm into instructed to do so, ngiyamtshela I just do kodwa so. kusho ukuthi If I mangakutshelanga did not tell you, ngimamela umoya ukuthi uthi Just take unenkinga enkulu na baba command kumele from the ngiyisolve realm of spirit, ukuthi the great ngikhuluma ngoba problem it's to not a be solved. secret Amen. Yona imfihlo. but ngizoyisolve namhlanje. Amen. I'll Mfundisi, resolve it ngiyabonga today. kakhulu. Number 1 Okokuqala, ngithathwa ngisiwa endaweni taken to the certain okuthiwa land yiKwaThemu yazi called lapho Watema. Do you know Watema? Kathema ngiyakwazi mfundisi. Eh? Ngiyakwazi ithema. eThemu wazi kanjani Watema, eThemu how do you know that place?
ethema uke waya noma khona umuntu omazi Do you ethema ever go there or benginomngani not someone? kudala ethema mfundisi benginomngani kudala ethema ethema What angithi uyaqala ukukhuluma nami ngiyaqala It's ukukhuluma nawo time to speak mfundisi to the prophet. yeah kunento eyenzakala ethema Something transpired but there. awuzange What unakhe did not pay attention. okumele ngiyisolve That I ngiyisebenze should Amen. attend to it. now Minister to it. kunento Now, eyenziwa ubaba wakho something engekho done by your right father. Unrighteous manje deed. lento ihambe ibuye nawe Long ibuye run, kuwe ngoba wena bounce uyigazi back to lakhe you. amen ubaba You wakho are waya related to komunye him, umuntu consulted le somebody, yasethema ke ngiyibona Thema waya thing, I komunye can see. umuntu osebenza consulted ngabantu someone. lo muntu working with wakhona people. usendaweni okuthiwa They're on ise certain eDavidton area yazi called Davidton Davidton. Do you ngiyazi know Davidton it? mfundisi Davidton uyazi kanjani How do you know Davidton? eDavidton khona abantu bengisebenza nabo bahlala khona le okay Davidton asiyeke uba waya eDavidton Your father waya went to kumuntu Davidton ongekho to right someone wayise who's efika unrighteous. emnika something When he gave him a wayifaka some egazini lakhe juju lo baba wakho to blood of your lento yajika lento tent, lento ilwa nethonga fighting idlozi against the ancestor. so umuntu oyigazi lika baba One wakho who's ingane related to the ka baba blood wakho ngeke of ilungelwe spring. lutho Nothing will Amen. ever come right to the offspring of the wena man. uyasebenza Are you working? angisebenzi mfundisi Eh? ngacoshwa emsebenzini angisebenzi Yeah. sengina 6 years ngihlele there is a problem ile Volunteer. amen ingane lo baba wakho walanda Father, into engekho collected right kangakuthi naye iyalwa to futhi things naye also Amen. fighting futhi against ubaba him. wakho Your father lento also. yenza ukuthi angakuthandi wena amen He injalo does not mfundisi. like you injalo because of vele. that. niyazwana nobaba wakho Are azwana you getting along thank you with him? anizwani nobaba wakho Not- azwana mfundisi umgcine Getting nobaba along. When wakho was the last time? nakhona ngamgcina kudala bese last week khani ngimbone adlula nje elidlula nje Passing. elidlula nje yasidlulela mfundisi kubeni ngamgcina there is a kudala problem Passing. King. inkinga ka ileyo That is a problem. manje kuthiwa kufuna I ngikusize should help you. ufuna ukuthi ngizokufaka esifuthweni mahala Steaming Oh, for ngabonga free. kakhulu, Steaming process for ngoba free. ngifuna ukuqala ngikufake I just esifuthweni want to Amen, steam you mfundisi. first. awulokhu uzile ukujaha kakhulu angijahanga I do not in a now hurry. ngizofuna bakuthathe I bakufake want to kuphi put you on esifuthweni steaming Amen. process. bafake iswasho sami My umkhucululi products. Amen. angithi Kutsulu. ezolanga bamfake esifuthweni ngeke ngimkhokhise ngizoqala I'm not ukumsebenza gonna manje charge him. Amen. ngifuna I'm ukumsebenza gonna mahala start to minister to him for free. kunenziwa uba Something wena is done by lento your iyaphenduka father. futhi This ibe is turning around, yisilwane become an evil kangakuthi wena creature mawulele now, ebusuku in such a way that uzwa ngathi sleeping, khona umuntu feel okhona there is someone khona present. amavoice engathi ayakumeme every day mfundisi Thank you. namanje njengoba ngihleli la phansi bese khona abantu angathi bayakhuluma kuwena amen injalo mfundisi la kuwena and then khona into abakulatisanayo ebusuku mangabe ulele lento ifika lo moya lo akuwona umoya isilwane esibi evil creature. ngisaba ngisho ukusichaza Can't even ngoba angifuni explain it. ukuthusa I don't want lento to ivala shock you. iyalwa This thing is fighting. ilwa Fighting. abanye abakini bapha abafowenu Where are your mhlawumbe brothers? umfowethu one ngimshiye endlini ukhona uyasebenza Where is manje bekathola ipeace job ugcine manje December bekasebenza esikolweni ugcine manje December umsebenzi uthola iJanuary manje ugcine manje vele ukusebenza okay naye ke Also, still sizomkhulekisa but ngifuna ukusebenza wena kuqala khona insebenzo engizokufaka yona ngifuna ukuthi ungene esifuthweni deliverance. mawubuye esifuthweni ngizokusebenza futhi khona insebenzo engizohamba ngikufake yona la wena emzimbeni ngoba lento iyalala nawe futhi is seducing phinda lento you, incele nento yakho sucking your every day, genital also, incela incela ipipi yakho sucking your genitalia, for 6 years mfundisi incela ipipi lento sucking this thing. Your man would sometimes wena unokuthi mawulela uvuka umanzi sleeping work every day mfundisi wet already. ngizakusiza I shall help you. I shall get you I will delivered. help you amen mfundisi See? ngizakusiza ngabonga kakhulu mfundisi ngizakusiza Well, manje abakuthathe bakuse no, I empophomeni must amen mfundisi go to- lo oh why vele kumele uye empophomeni yabona mfundisi You must go to Hayi, ngiyafuna the why vele manje waterfall. ngikhomba impophomo kusho ukuthi kufuneka ukuthi Why indaba am I talking? seyiqeda le empophomen Amen. uzoba nayo imali empophomo Can you hayi afford them? mfundisi ngizoyenza noma yini ngifuna ukuphila zama kodwa ngifuna ukuthi uyobamba inkosi Don't drop nobody. angeke mfundisi angeke okay zama ke u340 rand 340 ukuze rands. la To the nenikhona manje prophet. Saturday mfundisi Sunday
Sunday. Sunday ebusuku Sunday uze la at 9. ufuna ukuyokufaka empopomeni I want to uzawubona take uzobuya you to the ufuna ukuvulela waterfall. yonke Come back and lento I want to open everything of yours, please. khona enye ngabe There's ngitshela yona something ngitshela that I cannot disclose ngekho now. right but lento Evil is unrighteous. lento ebiyenzeka What was izophela happening? uzobuya uzongibonga Come to an end. You're gonna come and thank the prophet. Obingelelayo ukhetho kwakho kaMbatha ekhaya kule ondini kuhlala eFosilras akukuningi engizokusho kuzoveza nje ufakazi since ngiqalile ukungena la ekhaya enqabini ngifikile ngesonto la lesisuka kilo ngize kwaNonowani mangifika kwaNonowani ngambona uba umprofeti wangenza insebenza angenza yona yonke ngase ngithenga komkhucululi ngahamba ngaye endlini ngafike ngawusebenzisa mhlambe ngakusasa kade ngibuya la enkonzweni enqabeni mangifika endlini ekseni ngakusasa ngenza umkhucululi ngiyaphalaza mangiqeda ukuphalaza ngihamba ngesifuthweni mangiphuma esifuthweni sengithi ngiyogeza lapha endaweni engigeza kiyo made ngifutha sengibona nakho isilwane lisi ikati kodwa ebelingekho ngivuka ngiyophalaza mase ngiphuma esifuthweni sengithi ngiyogeza nali ikati selifile angazi liqhamukaphi lifeje ujuqu angazi into ejuqule kanje manje ke bengizoveza ufakazi la kuba umprofeti ukuthi ke amandla akhe engathi uNkulunkulu engamsiza amandla akhe ehlale ephezulu esisiza uyasilekelela einkingeni esibhekene nazo asilali ebusuku nemini sishawa izinkinga nawo ufakazi buka baba ukuthi baba umprofeti ungisizile bengizoveza nabo ufakazi bengakuningi ngikuvezile engizokuletha ngizonikela kubaba ngananje 300 ukuphakamisa nje amandla akhe ukuthi ingilozi kaBaba ihlale ingisiza bekuyilokho nje